Wasubona detective. Usucalile umcimbi. Kanti lutho. Lensizwe. Hawu. Yashuka. Umnandi la ekhaya. Sawubona. Ngiyadelela lo. Inesibili. Inkunzi. Shikaqa ngamandla. Apho manje man. Hayi, futhi. Uthunywa bani? Avuna ekhaya. Bona bafika baseGoli. Hayi unenkani impela nje. Nathi sinenkani madoda, akunjalo. Kabi. Baba. Hey, futhi yakho, show moya. Ayo spura. Ay man. Hey. Uyathelana kodwa yona. He? Ngiyambulala lo muntu awuboni kahle. Sihlelile letho. Wona lo lale. Ukumbulala sikuhlelile. Futhi yakho la. Futhi yakho la man. Hayi ngasusa lo wespura. Ama nini man. Hayi man. Hey. Man spura man. Ene futhi yakho la. Masima mani wenzayo wona la. Spura. Pronzal. Ay. Spura. Wenze. Angikwazi nje. Faza ngithulile. Wenzeni manje wena mawuthena. Uyisho Spura. Uyisho. Sonela mina ngibuthi nizabandaba mubabula uthemeni na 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 Sonela mina ngizawandaba mubabula uthembeni Amba kanjani? Hayi kuyaphileka mzala uwe lo muntu. Uyangibona. Eshe. Hayi. Ngithi ngizobabona ngapha ngithi Wena na indlela siyendlini lo. Bakulindile. Ha man ngiyakubuka isoka man Sonela mina ngizawandaba mubabula uthembeni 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 Sonela mina ngizawandaba mubabula uthembeni
Angeke ngisho okuningi nje ukuthi umsebenzi mnini. Ngakho nesikhathi naso Sanibonani. Izindlani impahla zakho? Nangu usizwe ke ngibuye kumlanda lapha erenki. Uyeba no-CKZN? Ya. Awusithemba ukuthi uzokwazi ukuhandle izinto. Khululeka nje, yobuya insizwa nje umqama. Ingananga. Umakinseke. Sanibona ma. Yemihlo madala ma. Hayi. Ama hayi. Njengathi nje ngize nje yabona. Ngithi ukuvakasha nami. Soyeze. Cha ma, kanti sekuyicala ukuthi umuntu eze nje la ekhaya. Awumithisa nje. Lutho manje. Yebo ngimazi nje mina mama. Nama ngikwazi. Hawa. La. Yeah. Ngiyanibona niyanona bafana. Hayi siyanona ukunona. Sikhuluphele siyinsizwa. Somtukwa. Siziphethe kahle. Ngiziphethe kahle. Angabuza wena detective. No. Ngiyabona umsebenzi niyawenza, wenzeka wona nizwe. Into enifunayo bafana bami. Ningiphathele kungokwami. Singadlala kanjani singakuphathanga okwakho? Ziphelele izinto zami ngizwe. Oh. Ewe niyangidonsa man fuse. Lalela detective. We want more. One more for sona manje. Sikhathele ntsasa ngithengisa ama drugs. La ngazongigcwala kabi wena. Ubheka amazwi wakho detective. Lento la ifaki manje. Ukhulumani wena? Abengisakutshela ngithi ayifaki manje. Ukhulumani? Angibuze umbuzo. Yona mpani? Yona mpani? Yewena? Yewena? Yewena khomba njalo detective. Ngiyazenzela wela misodoma negomora. Yelami leli gomora nangizwa. Khale sami isicathulo la. Nina ngicashana la zami. Ngisamthanda uma wakho detective njengoba esisho. Singitshela uzoloku usiluyisa la mari lento la ifaki manje. Ama drugs anemali. Ngekho umuntu othengisa ama drugs. Ukhona umuntu othengisa ama drugs detective. Ngitshele ke mina ke. Akekho umuntu othengisa ama drugs la ngiyangizwa. Sikhathele insanga detective. Singithengisa ama drugs. Nabantu bathengisela insango ngabafuna ama drugs. Angazongishwayela kabi. Detective uzosifakela imali lento le kuzoba nemiphumela emihle. Ngazongishwayela kabi wena sana. Lalela detective. Ngiyaka uzothengisa ama drugs lana. Ngiyakutshela khale sami inele. Inele ini? Uyazi? Inele ini? Sokunika enye. Imali nengikhulu udlula nje. Ekhulu kabi detective. Musu uqinisa ikhanda ligcwala izibonkholo. Sezwana. Hayi detective kumnandi ukwenza umsebenzi nawe. Ngwami. Ngale phezulu. Sir, school. Awusho ke kid. Ulento ukwenza nje. Hey. Yesimomondi yakho. Ngiphakamisa amehlo ngabona igoli ngathi ngizoyithola le mali noma yini ngizoyenza ngafika la izinto zashintsha abangani abangamanga impilo yashibhilika amajiza albambo womfana hamba nathi ngathola sengisekoneni izibhamu sikhuluma Angiboni ngani. abangani bami sebephansi igazi emgwaqeni Ukhuluma ngitho. Usadakile. Oh, yebo baba. Lavu.
izibane zasejozi zikhanyile babangani la Uzongishaya. Ikhuze kangaki nenzani la awazi territory yethu le Umzala wami lona. Manje like hlangana nalesinayi lesi funa kutshela ngaka ukuthi bengimkhomba indawo my like sangena ngemistake. ngingena imistake impela cause angithandi ukukhuluma ifusa khona ifusa khona bayeke yo dog bayeke bana bazokushaya sizwe wena ucabanga ukuthi uba awusho ngiyathizwa Sizwe. udabukaphi sizwe no asahambe sizwe dabukaphi oyini kahle kahle ubani onozongibuza leyo mbuzo ubuya wena yakena ukuba teketeke man yakena ukuba teketeke yasa ubekwa yini ke la ubekwa izinyawo cha ngisho ukuthi usengani ngisengazo izinyawo awuyeyisa uyeyisa ubani wena umfana ke wena uyipopodwa Sipoka ngiyamxolisela ngicela nimiyeke emtuba yomela kwayisona ukwayisambela habe uqaphe hawu ngoba kusho wena yayi yabona la asikhona emakhaya la kusagolwa bathwa nje ngenze njani ngilebisele unkiya nafusekwa lalelani bafana wasani wena one by one ngawuthi ubani wena futhi ngicela ningixolele nakathi ne Zofuseka. Yes. Zofuseka. My friend. Zofuseka no. Zofuseka. Ngani wena kabangani? Uzokwenza njani? Musa. Uzokwenza njani? Cha uzokwenza njani? Lalelani bafana bami. Ningamapopodwane la ibi. Engakusho nje. Nisani baningi. Ha? Wosani one by one. sizwe asazi Mangane wena. It's fine, right? Huh? Lungile. Ayibhali bafana bami. Ayabatosa. Asoza yaphela. Hayi namancane man. Kuseka. Hawu. Yes. Ubani okwinisayo Fendula namhlanje Izandla zakho zikhakhazile Bekani. Mina ngizomeka sure ukuthi ngitholela ama distinctions ngiyakuma city. Lento ni simple, yeah? awuna